South Africa sanibonani ngibikele lo Thabiso wakacela uqumba amaqumba la laqumba iselesele lentaba nginibekela bukhoma ngaphansi kwe channel enkulukazi uhlanga media lapha ya ku YouTube kanti ke igama lohlelo ihwayi mina ebantwini bebonke kungani ukhetha ukuthi lobo buhlungu ubuzwise mina namhlanje ke sibhalelwe intokazi esencane edinga usizo bantu awu bakithi shem kwalezi izinto ukuthi uma uthi uyazibuka uzwe nje uvukelwa unyembezi nobuhlungu enhlizweni mayichazwa ubone ukuthi ayikhona man kuyezwela but ke ngoba sikhona sibadala bakhona nabanye abadala futhi ababukayo ishe kukhona ukusizakala okungaba khona qinisekisa ukuthi ngasonke isikhathi uyawuncafaza usubscribe makuthi akwazi ukuncafaze phinde uqinisekise kuona usuncafazela usubscribe ukuthi meke nje kwangena i-episode uncafaza ulike ucomment emakufika ukuthi ucomment but ushowcase ulike uncafaza ulike bese uqinisekise futhi ukuthi noma kanjani ke uyacomment makuthi khona ukubonayo ukuthi uyafisa ukucomment kuloko okunye kumele ngigcizelele nomntwana omncane bakithi awusekuncane ingane yethu encanyana nje bantu smoothly pu wethu esiubiza ngokuthi ke uthi 18 and above media u18 and above igama elilodwa elihlangene 18 and above u18 oyinamba 18 and above media bese ke lapho ke uyasubscribe lapho ke into ekukhulunywa ngayo kukhulunywa ngeindaba zasekamelweni alikho igama elifihlwayo wonke amagama libekwa linjengoba linjalo so ungayibuka eduze kwezingane uqinisekise ukuthi uyibukela ama uhlezi wedwa noma ufakela ama headset but akhonto ozoyibona etheni kuyaxoxwa nje but amagama athanda ukuqojama kakhulu kunjalo ke ngani zakwethu ake sigijima siyobheka lapha e-studio ukuthi ngabe kuhamba kanjani uhlanga media xebu mbukele sikubingelele lapha ngasekhaya igama lohlelo ke ihwayi mina njengoba wazi ke ukuthi sitholakala lapha ya ku YouTube ngaphansi ke kwe channel uchungechunge ne channel enkulukazi siyibiza ngokuthi ke uhlanga media namhlanje ke nangu sesomncane la eduze kwami esimfune samthola kanzima simthole kanzima impela kodwa ke siyabonga ukuthi ukwazile ukuthi agcine esondele abaseduze siyakubingelela sakwamukela ohlelweni yebo sawa kunjani ntombazana yebo ngiyaphila siyaphila igama lakho ubani igama lami nguLondizondo okay uLondizondo ngizwile indaba ezibhlungu kakhulu zokuthi ngonyaka ophelele uma washona yebo kwakuphatha kanjani lokho akungiphathanga kahle ngoba uma besihlala isikhathi esiningi kwasakhulisa yena so izinto bezi right la endlini ku right yonke into okay manje ngiyeza ukuthi sohlala nosisi wakho omdala nginawe kunjani ukuhlala nosisi uma engasekho yo ayonke into right nakhona cause siphathana kahle ngiphatha kahle nje ukhona kodwa umunye umuntu omdala mhlambe onokufaka isandla empilweni yenu uma mncane angeke ngize ngisho ukuthi ufaka isandla cause naye umuntu obusy la ekhona uyasebenza ubuya nje nakhona mebuya khona kwenzayo okuncane kodwa angeke ngize ngisho ukuthi umuntu kodwa ke esikoleni khona ngoba ngicabanga ukuthi ithemba la sekumele libe khona kakhulu into efana nesikole ukuthi ngelinye ilanga nawe ukwazi ukuthi uyimele kuhamba kanjani esikoleni esikoleni nayo yonke into ihamba kahle nesikhathi sokubuya la ekhaya ngiyasigcina nje yonke into right ngiyaphasa nje ingane right awuhlwelwa endaweni hayi ngoba kuyenzeka phela kwesinye isikhathi abona kule minyaka okuyona ziningi izinto eziyaye zikuyenge ugcine mhlambe so usebenzisa izinto ezisetshenziswa ezinye izingane ngokubuka kuzodluka sikubiza ukuthi peer pressure akukaze yini ukuhlasela mhlambe lokho uma ubuka abangane benza izinto nawe ufikelwe ukuthi nawe zenze hayi akazi ngabe ngiqamba amanga ngiyabuka nje bakhona abangane abazenza izinto nginabo kodwa nabaza uma iphepela kodwa angivumeli lonto because ngiyabona isimo la ekhaya ukuthi kanjani abakaze besho mhlawumbe emakhona umfana ngathi uyakulandelandela kuthiwa umqome abakazi no uzokala uyingane right vele sifuna izingane ezifocusile kahle kahle empilweni uzinakekele uziguide uzivikele ngaso sonke isikhathi but ke la kunosisi wakho kunosisi wakho la osibhalele ne sibhalelwe usisi wakho umdala ne kukhona bekafisa ukuthi akukhulume nawe kodwa ke ngifuna uqale ngikhombise la nansi ilokhuzana ivideo ngizokushayela uplay la ngicela ubambe la bambana ngale sandla sinye ngizoshaya uplay mina la sanibona igama lami ngu Amahle Ngwakazondo Balele uhlanga media
ngenxa yenkinga engibhekene nayo. Usisi wami usewumuntu oshintshile ever since seshonelwa abazali in the past few months. So bengifisa nje ukuthi njengoba ngibhalele la ekhaya ngikwazi ukulekeleleka ngalo lolu daba la sisi wami, kanti nabalaleli ngiyafuna futhi ukuthi bangenelele bakwazi ukuthi bangisize njengoba ngibhalele khona ke la ekhaya, ngoba sengibabonile abantu abaningi bekwazi ukuthi basizakale khona la ekhaya. Yeah. Enkulumweni yasisi wakho la ngicabanga ukuthi uyamuzwa ukuthi uveza indlela osowushintshe ngayo. Ngifuna ukuthola ukuthi yini leyo osowushintshe kuyona ngokubuka kwakho solokuma wakhashona. Hayi lento akhuluma ngayo la angiyazi. Because azikho izinto engizenzayo ebhedayo. Ngingane right inaki isikole nje kuphela. Lezi zinto akhuluma ngazo amahlangazayo. Ukuthi indlela ozincoma ngayo nendlela owazisa ngayo ukuthi wenza ngayo kahle iyathusa. Akujwayelekile umuntu ofike ayishayela izandla phinde kusine yena futhi. Ukusina uyibuka lokho sikubiza kanjalo ukuthi uthi uwenza kahle futhi wena uyazibona ukuthi wenza kahle but umuntu ekuyena obhalile ukuthi awenzi kahle khona ushintsho nalo. Ukhona kodwa yena singambiza yena. Ukhona la endlini? Yeah, ukhona. Singakwazi ukumbiza na? Yebo ngingambiza ikinga. Okay. Awukho mhlawumbe ofisa ukukushintsha into ezikhulumile since wazi ukuthi uyeza mhlawumbe uzoza nento ephathekayo. Hayi azikho. Konke ukusitshele kona kuyikhona. Yebo. Okay. Ake usilinde ntombazane sibone ukuthi alukho yini esingakwenza na. Okay. Yebo. No. Yeah, one five, sure. Sisiz? Yebo sawona. Kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Namhlanje ubizela usisi wakho omncane nangila sengithe ukukhuluma naye. Ezinye izinto sike sazikhuluma nawe behind the scene uzwakala engazuthi unokuzilandula uyaziphika ezinye zezinto. But ngiyafisa ukuthi njoba sesilana nje usitshele ukuthi kwenzakalani and lento eyenzakala iqale nini. Kungani silana namhlanje? Mina nje nginenkinga kakhulu. So lokwashona uma last year. Siswami nje usaqala ukuhlupha kakhulu uphumile esandleni. Noma ngithi ngiyamkhuza nokungiphendula nje ngendlela engayiqondi. So bengibhalile ke la ekhaya ngoba ngifisa ukuthi nikwazi ukuthi ningenelele ngoba kuthiwa ingane ikhulisa umphakathi. So nami ngithe angiphumele ngaphandle ngifuna usizo ngoba nje umamncane kuumuntu okhona kodwa osupporta financially kodwa ukuthi akwazi ukusigayida njengomuntu omdala okhona kuthina akekho. So ngithe angibhaleke bhalela uhlanga ukuze sizokwazi ukuthi sizakale because nobaba naye ukhona njengoba ngise abazala senabo kodwa akakaze ayiveze njengomuntu okhona empilweni yethu akaze asenzela lutho. So nje ngiyalidinga kakhulu usizo ngikwazi ukuthi ngigcine sengimqoqile usisi wami. Ima-ke wentombi yini mhlambe kuyiyona othi usisi wami wenza lokhu wenzani yini le errong ayenzayo? Mina sengike ngithi mawukuthi ngibheka ihomework yasisi wami ama-marks akhe awehlile kakhulu. Last year nje umama ushone ngabo October kanje. So meshona umana waqala lapho ke bengithi mangithi ngiyashanela ekamereni lakhe ngibona iqephu zogwayi ngibona ukuthi kushuthi useyatesta nje kancane ngibone nensangu nje mangithi ngiyabheka ngaphansi kombhedi wakhe. So ngoba ngumuntu othandayo kakhulu ukuthi ngenze imisebenzi yasendlini mangiklina nje ngaphansi kwembhede ngibone nje izinto ezingekho right. Mangithi ngiyabheka esikhwameni sakhe mephuma esikoleni kwesinye isikhathi ngibone kuthola ukuthi kukhona izingubo zokushintsha okusho khona ukuthi lo muntu uphuma athi esikoleni ekubeni uyihambela indlela zakhe. Mana ntombi ngibone ngathi uyasimala kodwa ngiyazibuza ukuthi yini ejabulisa kulento. Ukuthi nami ngiyazibuza ukuthi amahle kungani angakhulumi nami kunokuthi abize amakhamera mana akazakhuluma nawe. Akaze akhulume njengoba besezokhuluma la. Sengizamile kakhulu. Ayikho into engayizamile manje. Ikhona into oke wayivuma into nade sizikhuluma nawe la kungani manje uqale uqhubeka into obuvele uyenza vele yokuphika ngithi. Yebo. Uyaqhubeka nawe uyavuma futhi uthi uyaqhubeka nokuphika.
Ngiyaphila. akaza kukhuzi. Hayi akaza ngikhuzi. Yabona ke sinawa sizwani. Ngithi mina wena uyaqhubeka vele lento ekade uyenza uphikile engakafiki yena. Nangena sefikile usaqhubeka nokuphika uthi yebo uqhubeka nokuphika. Angenza angizazi lezi zinto akhuluma ngazo manje. Angizazi nje. Amahluluma ngani? Mina mntakama ngiyahluleka. Okungixaka kakhulu ukuthi uma besethembele ekuthini ukuthi sokwazi ukuthi sishintshe leli ikhaya la ekhaya. Kodwa uma ukuthi wena ukhetha ukuthi wenze izinto engekho right, ngiyaxakeka ngempela ukuthi kahle kahle mina. Uneminyaka ngaphi? Uneminyaka ngaphi na Amahle? Ngina 21. Uneminyaka ngaphi? Ngina 16. Umdala nje usisi wakho lona wayepho ngamlaleli. Mdala phela angeke ukuthi yena akwazi ukuthi abize izinto ngaphandle ukuthi ahlale nami ngahle akhulume nami. Nje ngeke ngikwazi. Hayibo. Ngeke. Ngobani? Angeke ngikwazi. Uyabona lezi zinto akhuluma angizazi angazi uza uyithatha. Mana ubhemu wena? Angibhemi. Awuyiphathi impahla moya esikoleni yokushintsha. Hayibo. Wena Amahle lento uyithatha phi kanti? Ayi kuningi ngempela. Cha nje Yabona nje even ngisho Uyakudakelwa? Hawu uyangidakelwa. Oh ibukahle wena. Uyangidakelwa. Uyakudakelwa? Angiyazi lezi zinto akhuluma ngazo ukuthi uyithatha. No lalela sisi mana ilanguage yakho nje iyakuveza. Amahle mdala ngibona ngithi una 21 years unamnyaka o16 ungazo okhuluma emakhamereni kanje utshela umuntu ukuthi uyakudakelwa. Sesajwayelana ukukhuluma kanje naye ukhuluma kanje nami. Naye ukhuluma kanje nawe? Hayi ihlaza lengane. Hayi ihlaza lengane ukuhlaza wena. Ngiyathemba ke baba ukuthi usuyayibona ke into ebhekene nayo. Usuku nemini mina nje ngimelene nokuthukwa nje ingane yasekhaya encane. So lokho nje sashonelwa abazali angisazi mina ukuthi ngenze njani ngempela. Ingakho ke ngisengithe angize ngingenele. Manje umsingilalele ya. Sesengisho ngakhala ukhale wenzeni angeke ngize ngikushintshe uba yimina nawe ungayishintshe ima ulapha ngwabantu. Asibi le ndlela esiba yona amasendlini. Unjani Amahle mengabe endlini? Siyakhuluma kahle sithukana mesithukana angazi manje ukuthi usenjani. Manje ubona ukuthi kulokukhala wrong? Hayi ngisho ukuthi wrong. Hayibo. Lo muntu aka Venezuela wena kanti? Hayi angimcelanga. Ukwenzani? Ukuthi angizwele. Bafethu. Uphila ngibungeke ngiyilini bengayilindeleke lento le. Bongakli okay. Mengabe wenza into engekho right since uma wakhe ngasekho ucabanga ukuthi ubani okumele akukhulumele noma kumele akuguide. Angizenze izinto engekho right. Ushuthi ulengane iyahlanya nje bila? Shuthi uya actor. Uya actor? Shoots. Wena ingane wena ufuna ukushawa ke wena straight. Serious? Ufuna ukushawa? Aningishaya ingane. Hayibo. Wena nje ngokucabanga kwakho uma uzizwa kanjani ngendlela oyiphatha ngayo? Uyangibona yini ma akangiboni. Waze washintsha bomntakama. Yazi wekhaya yazi le lokhuzana izongikhathaza le nkulumo lesinayo la. Ngathi kufika la engikhathaza khona manje. Yabo kunohlelo engangalibona ku TV la khona kuliwa khona nezidakabizwa amakhamera abuyathi ukucinywa umuntu abuye sejulukile ukukhombisa ukuthi wathi ukuthinta manje angikwazi ukuthinta ingane yomuntu but ngibone ngazuthi uyaphuma esandleni awukwazi yabona into yokuqala nje uqale wabheda ngayo ukuthi uzothi la emakhamereni omunye udakiwe uyabuya futhi emva kwaloko kuningi izinto esozikhulumile engihambisani nazo ngonyaka ophelele waphasa akaze ngazaphasa and ngokubuka kwami nakulonyaka futhi usazophinda futhi the same class lela lenzayo lapho wenza ugrade ba ngenza ugrade 10 ngonyaka ophelele wawuphasa kuze wawufail wawufailiswa yini mocabanga ngangihlukumezekile kulento yenza ngangithi mangibhala ngicabange kakhulu ucabangani ngicabanga ubuhlungu vele kufanele mawushonelwe vele Nkosi yami Nkosi yabona lapho ngihambisana nawe vele kufanele ukuthi uzubuhlungu but akusho ukuthi ngoba nakuma wakhe ngasekho sekumele wena ushintshe indlela ebukade wenza ngayo makhona umuntu okuguidayo nokunakekelayo nokuvikelayo thathe phela lokho ubona ukuthi Amahle nje obelana kahle kahle uziswe yinda angimazi yazi awucabanga ukuthi ucabangela wena njengengane yakubo ungifakela ngwamakhamera bofisa ikhulunywa kanjani lento ahlale nami phansi akhuluma angithi ukahlale nawe phansi kodwa awukuthatha kushoyo ayikho leyo nto yazi okubuhlungu mina bhuti sengize ngayeka ngisho nanokuyihambela ngiye evarsity ngenxa yokuthi ngicabangela yena ukuthi kumele ngithole ngisho noma iside hustle engizokwazi ukuthi ngimbhekelele yena akwazi ukufunda uma mncane wenza njani khona imali aninikeza yona uma mncane unensuku la ngabuyi khona thola ukuthi ekhaya silala singanalutho ngabona ukuthi njengoba uma mncane naye umuntu oyiphuzelayo kumele ukuthi mina ngisebenze kanzima
ngumuntu osebenza kanzima kodwa yena akakuboni lokho. Nalapho ngisebenzela yena ngizamela yena ngoba usisi wami omncane. Angisazi ukuthi ngenze njani ngempela. Still nje bekhala futhi uyahlanya. Ngimjwayela. Umjwayela ukuthini? Nekhala. Ngiyamazi siyazana mesikhala. Akungithusi lokho akwenzayo. Hey. Akukuthusi lokho akwenzayo. Awungithusi. Azimntaka mami nangoneni kuwena. Ngoba konke ngikuzamayo ngizamela wena ukuthi ube nekusasa eliqhakazile. Kanti wena ufisi yini ukuthi ngelinye ilanga ube nezinto zakho uyimele ngaphandle nje kokuthi ulokele sicela kwabantu. Uyathanda yini njengoba ekhaya ikati leziko? Cha ngempela kodwa ngane yami ayikho indlela ongenza ngayo ukuthi ushintshe ngoba usisi wakho ungitshelile ukuthi kuyenzeka kwezinye izikhathi ungalali futhi ekhaya. Yabona njengamanje angifuni ukukuthethisa ngifuni ukwenzani uyingane kumele ngabe ngiyathetha but ngicela ukwehlela phansi. Asikho isidingo sokuthi kuthiwa ulali kini. Mongalele kini usukulele phi? Ngisuke ngilele kwabangani bami. Ucele kubani? Angiceli ngumuntu. Why ungaceli umuntu? Ish. Akuthiwe kunezinto efuna sizibuke la. Akuthiwe naku kuyenzeka kuthiwa mhlawumbe ngelinye ilanga uyahamba ucelanga. So banjwa zigebengu ziyakubulala nje izinsuku sezinje. Bazothi abantu bakini uphuma uyapi ngoba at least uma ngabe uthi uyeverelem bazophuma babheke ngaseverelem. Kodwa uma uphuma ungaziyo bazophuma bashonephi? Oh ya ngiyalibona ke iphutha lami lapho. Sengizowenza. Uzosho kuba? Ngizomcela uAmahle. Uzocela kaMahle? Ngizomcela futhi. Uzomtshela? Ngizomtshela. Mina ngicabanga ukuthi kusafanele ucele ungamtsheli. Kusafanele ucele. Kusafanele ucele noma ingimamncane ufanele umamncane at least mawukuthi ubona ukuthi uAmahle akalutho mhlawumbe ufanele umamncane utshele yena. Yebo. Uyabhema futhi okunye ngikuzwile. Ngiyeke ukuphika ngane yami. Sala sesijika nje kule nkulumo ukuthi lezi zinto zonke lezi zinto zenza azikho right. Akanoma uyakwazi lokho. Ukubhema kukho right uyingane usemncane amaphapha akhe sewiki. Useyingane incane akufanele ngabe uyabhema wesiphathu intombazana. Mawucabanga wena ngikathi ukhula uma wakho umbuka kwakungaba njani nje ubona uma wakhe ebhema ugwayi. Usazozala phela nawe. Kwakungaba njani nje ube noma ukuthi uyabhema. Uhleli noma wakho nje wena ekitchen uyazibhemela uyapheka uyabhema. Kwangakuphatha kahle? Cha. Ukuba noma uphuza utshwala phambi kwakho kwangakuphatha kanjani? Kwangeke kuze kube right. Ukuba noma nje owaziwa ukuthi singayinge sidako utshwala le ndaweni kwangakuphatha kanjani? Kwangeke kuze kube right. Lempilo eyiqalayo phela njengamanje iya lapho ngokuthi uyakhula nje ubukhula nje lento izozikujova ingene ukuthi wena uyaphuza uzube mdala uzube nezingane uqhubeke uyenze lento le. Obviously ufuna ukuphatha kambi ingane zakho. Obviously nekusasa futhi elihle akeke lize libe khona. Ungcono kabe umuntu ophuza utshwala sesebenza, ungcono kabe umuntu obhema ugwayi sesebenza. Ngiyezwa. Uzimisele ngokuyiyeka lento. Ngizoyeka. Uzoyeka. Musu upho indaba amahlumbuka kabuhlungu kanje. Angimbuka abhlungu. Ngizoyeka. Indaba amahlungu amhloniphi ngoba phela Amahle mdala kunawe. Yena indaba engangihloniphi. Akahloniphi ngokwenzani? Endlini siphathana noma kanjani mina naye siyaphendulana senza yonke into okudlula. Uyifunda yaphi wona lento okuphendula umuntu omdala kunawe? Mhlawumbe ngifunde kuyena. Wayiphendula ba? Babe boy bexabana noma mncane mekhona futhi ngaleso sikhathi. Wena wabuka kuyena wakubona kukuhle wakwenza kuyena nawe. Yebo. Wengane yami. Uyabona nje njengoba ungasenamuntu omdala ekhaya no anti wakho naye kuumuntu obuya aziphuzela buya angahlali nasekhaya futhi uyena umuntu lo kumele kube umuntu ofana nomzali kuwena nomuntu ombikelayo uma ufuna ukwenza izinto ngoba uyena umuntu okhona eduze ukumthatha kancane ukuthatha ukubeka eceleni menze manje afane noma wakho ngoba uma wakho akasekho emhlabeni and umuntu okhona ophila naye oyigazi lakho uyedwa nangu angithi ubaba wakho akekho present. Yeah. Nangu umuntu ohleze ekhona ngaso sonke isikhathi. Yebo. Uyabo? Angithi ziningi izinto akuxhasa kuzona usisi wakho. Yebo zikhona. Yes, phela focus ekuthinini nangu udade wethu eduze kwami, asifocus ekuthenini sakhe leli khaya libe khona ngoba leli khaya esilakha ikhaya lika ma
angazange akwazi uma ukulaka angithi la nihlala khona isemzini wagogo wenu kubo kama wakhe angithi yes so focusani nikuthini ke nani nikhulisa igama lika mawenu ngoba phela uma wena wanizala so nje benizalile nje nisele nobabili manje bambanani nokuthi nixabane ngoba lento yokuxabana kanje ngelinye ilanga kuyosuka umuntu azolimaza lo wazi wena ungamtsheli ngoba uyamzonda so bambanani nithandane nizwane njengezingane zandawonye sezwana yebo ngiyezwa iyeke lento kuba nekhandela ihlaza ngeze kusebenzele focus esikoleni nalento ukuthi kuthiwa esikoleni ubuya ungayi ngicela siyikhulume le yokubuya ungayi esikoleni naye izokulimaza futhi abafana kabapheli abayindaba abafana bayohleze bekhona abaphela kuwasikhathi la kuthiwa khona abaphelile kabafana manje lemhlabeni mantombazane hayi kuyabheda bahlaze bekhona ungaya esibhedlela manje kuzelwe mhlambe 90 mhlambe kuzelwe 1000 esibhedlela ngasinye saba ukuzela abafana nje inqwaba abapheli utshwala kabupheli idakamizwa kazipheli nazo but izinhle mawuzenza ngendlela yakho ngemali yakho ufocus kakhulu esikoleni uyimisela uqede uhambe uyofunda ufundele umsebenzi ube right sezwana yebo ngiyezwa ngiyafisa ukuthi ngiphinde ngihlale phansi nawe noma mncane wena ubuya nini mamncane ubuya makwenze njani ubuya ajwayele ukubuya ufika nje nakhona futhi ajwayele nje umuntu ongajwayele ukufika la ekhaya uyathembisa ukuthi uzoshintsha yini yebo ngiyathembisa akupheleli la ngisazophinda ngilandelele ngisazophinda ngize futhi nakini sezwana yebo uzizwa kanjani mama ngizizwa ngingcono kakhulu yazi into ebhlungu ukuthi mawusebenzela umuntu ungawubona umphumela uthola ukuthi wena uzusacrifice ngekusasa lakho ekubeni lo muntu lo ubona ukuthi kwayilona lakho uyalibulala nje straight kanti kungcono uma ukuthi usebenzela umuntu owazi kahle ukuthi ngelinye ilanga nami uzokwazi ukuthi angitakule so nje ngiyafisa kakhulu ukuthi sisebenzisane njengezingane zandawonye ngiyabonga futhi ukuthi nikwazile ukuthi nibize yena udadewethu ningibize nami sihlaleni phansi sikwazi ukuthi sixoxele indaba ngiyathemba ukuthi sizodlula I know akasithembe kanjalo but we amahle ngiyakuthembisa sizozama ukusondela eduze kwakho sizozama futhi ukuthi umamncane sembiza bekhona sikhulumeni nani niphelele ngelanga siyolithola mawukuthi umamncane uyavuma ukuthi ama cameras siyozana mawukuthi akavumi ngeke size nawo igama lohlelo iwhy mina ebantwini bebonke ingane lobuhlungu ukhetha ukuthi ubuzwise mina lezi ingane zandawonye lezi engicabanga ukuthi kumele sizwane ngempela kumele ziphinde zibe amantombazane ngaphezulu kubalekile ukuzwana mangabe nizalana igama lami ukuthi abeso akacela uqumba amaqombana ebu hey angazi ngicasule ingane kanje mina yabona ingane ekhuluma ngathi dilike emthini nje ngathi uvele kwathiwa mtshele uyabona ikhuluma nje noma kanjani uyabona ingane ikhuliswa ngendlela erongo uyabona ingane iteketisiwe lezi uyayizwa noma ikhuluma nje ukuthi iyadelela nje yabo ayi uyabona ngazi ukuthi ngachaza ngithini phathi uyabona ukuhlala kweingane zodwa kuyinkinga akekho ukhuza omunye kusemahlanyeni nozama ukukhuza ubukeke ngathi uzenza umzali yabo so baze bathi umzali wami wesibili uzama ufuna ukuba umzali wami wesibili mina ngafelwa umzali senginomzali omusha uyabona ngoba umuntu engafuni ukukhuzwa uyabo ngoba uma ngabe kusela abantu ababili khona lo yedwa kumele akhuze omunye uyabo noma bekhuzana bobabili kodwa khona lo mdala kumele alaleleke kakhudlwana ngoba manizalwa nilamana desizwaye kulanywana khona ufika kuqala khona ufika kamuva lo ufika kuqala ufuna alalelwe yilo ufike kamuva kodwa nalo ufike kamuva mayibe kumbono ozwakalayo nomdala kumele amlalele but this time sinenkinga ngoba esikoleni lo muntu akasayi useqalile usebenzisa idakamizwa and noma ngingangenanga deep kakhulu yabona ngicikwe izinto eziningi abe kade ezikhuluma so ngiyabona ukuthi ungena deep bekanje beyizingane kuzofuna lokungiguqula umoya nokucasula nje but kuyafuneka ukuthi kutholakale iside likama wabo umamncane wabo ngekuhlaleke phansi nabo mhlawumbe ke sibheke ukuthi ayikho indlela engenziwa ngayo ngaphandle ukuthi bahlale bodwa bobabili kubhlungu ke ngoba uAmahle useze wadela ubuyena wadela izinto ekufana ngabe uyazenza ngenxa yokuthi ufuna unakekela udade wabo ongakuqondi udade wabo ukuthi unakekelwe akakuboni yena uyabona so ngiyafisa kuzona zonke izingane ezilapha emakhaya niqonde ukuthi ukufunda wenzela umuntu wenzela wena ngoba yithuba lelo lisebenzisayo umzali wakhe esaphila ukwenzela ukuthi ngelinye ilanga mengabe ehamba
usala ukwazi ukuthi uyimele. Ngakusho nangaphambili ngathi ukufunda kwengane yakho mzali akuyona i-investment yokuthi kuzokhokha izikweletu zakho mase i-right seyisebenza, but uyifundisela ukuthi ngelinye ilanga ikwazi ukuyimela ingaceli kuwena. Kuyimpoqo ukuthi ingane mayifundiswe umzali inhlonipho, isikole, umzali kumele aphushe ingane ukuthi ingene kuleso stilopho ngoba yona lengane le kahle kahle eyakho. Kuyakuphoqa ukuthi ifundise isikole, ifundise inhlonipho. Uma kuukuthi kuneziphumo ezinhle kulezi zinto zombili, inhlonipho nesikole, akusho ukuthi ke sekufanele ibuye izokhokhela ukuthi wena uyifundisile. Ingane nengane ifundiswa umzali. Ak-invest abakwethu ngifuna abantu bayikhiphe lento yoku-investa ngeingane. Ikhipheni lento ye-investment ukuthi ngizele. Hawu mina ngisazoshintsha umuzi wami ngizele. Ngisazoshintsha ukuthi kwami ngizele. Yebo amandla yengane khona ukuthi ingakwenzela. Ayikwenzele vele uyayizala. But yiloko kuphoqa ukuthi kuphoqelele ukuthi mayikwenze. Ngoba wena bowushiswa amalanga nayo. Hayi bafethu kuningi but ke khona angisho ukuthi mabangenzelwa abazali abenzelwe abazali but engiyibalekelayo lokuphoqa igama lami ukuthi Thabiso wakacele ngoqumba amaqumba nalaqombisa lesele lentaba zwananini phela manizalana bakithi xebu Thokozani Cama kunjani igama lami ngobusisiwe kwaZulu Sibongo abanye benu bayangazi I am indalo enhle Herbs and Beyond Healer. Umsebenzi wami ukulapha noma ngabe isiphi isifo esihlule yonke into. Indaba kubalekile ukuthi silapho njengabelaphi bendabuko njengoba si-indigenous healer ngiyenza kahle nesiqinisekiso sokuthi wonke umuntu odla amakhamba la ekhaya uyaphola kuyo yonke into abhekane nayo. Ingabe uhlushwa ushukela, uhlushwa mhlawumbe induku yakho baba isasebenzi kahle, maybe usuthola umdlavuzo wabantu besilisa. Nali ibhodlela elibhekene nabantu besilisa umakoti elilizele ngoba yinye kuphela induku yokushaya umama ekhaya. Yile etholakala eKameleni. Inamba yami uzoyithola lapha phezulu unga-order noma inini. Sikhoria mahala eSouth Africa yonke. Kodwa uma ungaphandle koMzansi Afrika kuba khona ama-courier charges. Ngikulindele. Woza uzoqala nawe usuku lakho lokuqala lokuya ekuphileni. Khumbula uNkulunkulu akadalile izifo ngaphandle mangabe unesihlahla sokulapha leso sifo. Abantu bazophila. Ngiyabonga.